Akala lapha siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka umndeni kaZulu. Namuhla ngifuna before ngiqhubeke ngicela ukubonga ukuthi khona abantu abafunayo becela ukuthi ngiphoste. Abanye bayasho ezinye izinto ukuthi zenzekile, abanye besho futhi ukuthi azenzeki. Nami phela angisuye uNkulunkulu, nami ngingumuntu kaNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma nomuntu osey'nkingeni ey'ningi ongazi ukuthi uzoy'xazulula kanjani. Thola impangela, inkukhu eyimpangela, uthole isibane esimhlophe, uhambe uye ehlathini. Kunesihlahla esibizwa ngokuthi umunga. Leso sihlahla-ke abantu baye besiphambanise nalesi ekuthiwa umkhambi, nalesi ekuthiwa umsasane. Uma ufika khona-ke kuleso sihlahla ekuthiwa umunga, uma ungasazi usibuze kubantu, ufike kusona uphathe le nkukhu. Uma ungenayo inkukhu eyimpangela, uphathe imali emhlophe, ufike uyibeke phansi, ukhanyise ikhandlela, ubike zonke iy'nkinga obhekene nazo. Ngabe uhlobo luni lwenkinga, ngisho ngabe kusemsebenzini noma yini emndenini, yonke into nje obhekene nayo. Ucele intethelelo. Okufanele-ke ungakukhohlwa ukuthi ukhulume onke amaphutha owake awenza. Uthembeke laphana, ukhulume iqiniso, ungaqambi amanga. Uma wake wakhipha isisu, uxolise ukuthi wakhipha isisu. Uma wake wafebela indoda, uxolise futhi. Uma ngabe mhlambe wake walala nesihlobo, uxolise. Konke nje, ngikhuluma nomuntu othi uthanda izinto zesintu noma ukholelwa ey'ntweni zesiZulu. Uxolise, ube honest. Ungathi-ke wena ngoba wasebenzisa ikhondomu mose uy'tshela ukuthi awuyikhiphanga isisu. Uma wake wayisebenzisa ikhondomu, uyafana nomuntu okhipha isisu. Emva kwalapho-ke uyidedele leyo nkukhu ihambe. Mose uyahamba. Kunomuntu ozothi mina ngoba ngiyasonta angiy'sebenzisi lezi zinto, kumele ngenze njani? Nawe nakho kwakho. Thola imali emhlophe, uhambe nayo, hhayi o-R2, o-R1. Ufike olwandle, ungahambi namuntu, uhambe wedwa. Ufike uyijikijele mase kuza igagasi, amarandi awu-7, amhlophe acwebezelayo. Uyijikijele, ukhulume zonke lezi zinto ebengithi y'khulume ngaphansi kwesihlahla somunga. Emva kwalapho igagasi mase lisondele, uphoseke phakathi, ufike uthi gcwambu. Angisho ukuthi hambe uyobhukuda, ufike uthi gcwambu. Mose uyaphuma. Kade usuyibikile iy'nkinga, kade uphose imali. Emva kwalapho-ke usungaya-ke kumfundisi wakho ekunika ichibi. Wena osebenzisa isintu usungaya-ke enyangeni yakho ekuhlolelayo. To see full episode, you must go to our channel on YouTube, and then mose uyabona ukuthi sikhuluma ngani laphana. Ngicansi kokusiza lokho. Uma ngabe uzoya enyangeni, wenza lokhu kwesintu. Uma uzoya kumfundisi noma kumthandazi, wenza lokhu kwasolwandle. Canti kuzwakele, siyabonga.